Enhlana sezansi ngiyakhuleka ngane zakwethu siyanamukela kuMbotoboto TV. Uma uqala ungena sicela ngizobulungiswa uyopress ibhathini ka-subscribe. Lo okhulumayo uMbotoboto. Ingane zakwethu sibethe uMroza umfowafakudi osevele waphumela obala ukuthi izinto emculweni azimhambeli kahle. Sizokhumbula uMroza umfowafakudi uyena umculi wokuqala kuMaskandi owahlukanisa unyaka emsakazweni omkhulu wakuleli okuWukhozi FM. Ngengoma eyenesihloko sasithi sobulala uFan Dam. Uphinde wakuveza ukuthi into esimlimaze kakhulu ukuthi kwale album yokugcina kade eyikhiphile ube etshela lapha khona ingoma ezoshaya amamiliyoni, kodwa uthi uma ebheka akhisho yodwa ingoma enemiliyoni, akhisho yodwa even ene500,000, kodwa ozwakabo bawashaya left and right amamiliyoni. Waphinde wakuveza futhi ukuthi uma ngabe ezophuma estudio sekudinga ukuthi ekhiphe ephaketheni lakhe, kodwa ayikho futhi imali ebuyayo kuyena. Shouthi umculo awumenzeli inzuzo, kunalokho udla yena ephaketheni. Ube seguqa wambili amadolo-ke wakhuleka wathi Ningizimu Afrika konke akakwenzayo wenzelani nina, ucela nimeseke kukho konke. Ngale geqa amagula sizwele nangu umfowafakudi la kabhale khona.